10 sizofunda verse 13, 14, 15 and 16. Mark chapter 10 siqala verse 13 sidine verse 16. Ngazi lento yami yasebenza noma isebenzi, niyangizwa noma ngimemeza kunalokho? Yes. Apezwa bangapha ngicela ngiphe imali umshawenzi usehambile. Usehambile umshawenzi ayisebenzi le. Ngiyabona. Elukhuleka. Babulungileyo, babungcwele, uNkulunkulu onomusa, siyathobeka phambi kobuso bakho singena kwinkonzo yokubusiswa komntwana yenziwa uwe Nkosi Jesu, ukuba nathi siyenze masihambe enyathelweni zakho. Nezolandela Nkosi isidlo senkosi sibeka kuwena yenziwa nguwe, ukuba nathi siyenze uma sihambe enyathelweni zakho. Dumo lonke sinikeza wena egameni leNkosi uJesu Kristu ophilayo. UJesu Kristu uyinkosi. Amen. Mark chapter 10, verse 13 kuya ku verse 16. Kona baletha kuye abantwanyana kuba abaphathe, kepha abafundi babakhuza. Kodwa uJesu ekubona wathukuthela wathi kubona, vumelani abantwana beze kimi ningabanqabeli, ngokuba umbuso kaNkulunkulu ungowabanjalo. Ngiqinisile ngithi kini, ilona loyo ongamukeli umbuso kaNkulunkulu njengomntwana kasoze angena kuwo. Wababona, wababusisa, ebeka izandla phezu kwakhe. Inkonzo ke le iyafunwa abazali angayishumayelanga uJesu abasukele nje, nabafundi babavimba ukuba inkonzo engenzeki. Namanje ke senaba abantu abavimba le nkonzo ukuthi ingenzeki. Uzothi komunye angaze ngivimbe bese ngibuza ukuthi ingane yakho ibusisiwe na? Mayingabusisiwe wayivimbela ingane uthola isibusiso. Omunye unengane encane ayincelisa ayibusisiwe, akathandi ubusiso. Omunye unengane encane encelisa usayisa abantu abaphatha imithi wayayolahlwa, yayokhishwa inyoko esingazi yafakwa ubani, okuyinhlamba leyo. Ngoba le ngane idalwe uNkulunkulu, usho ukuthi yokhipha inyoni efakwa uNkulunkulu. Okokuqala uNkulunkulu mayidala umuntu uyahlukanisa inyoni zizodwa abantu babodwa. Ukuthuka uNkulunkulu lokho ukuthi ingane nenyoni bese iyokhishwa kodwa nawe akwazi ukuyibona inyoni. Usozivuma nje isona ukuthi ingane zakho zindala nje zibhedelwa izinto ngoba wayelahla. Into yenzayo enyameni kwelikamoya yenzekile. Iy'ngane wazilahla ziyahlupheka namhlanje, ngaphandle kokuthi ngokwazi zithole uJesu, zisindiswe, uJesu azithole lapho zilahlwe khona, azibuyisele esibayeni sakhe. Kodwa wena ungakasivumi isono sokulahla ingane, uyilahlile kolwakho uhlangothi kwelikamoya. Abanye sihamba nje baney'ngane bayikhiphile ngoba bafisa ukuzikhipha beyikhulele, babuya bangazikhiphi. Abanye baba nenhlanhla bathi beyozikhipha kwafe wanqaba udokotela, iyaphila namhlanje, kodwa kwelikamoya mawungazivuma ngaleso sono wayikhipha wena. Ngakho-ke abantwana kufanele ubalethe babusiswe, unganqabi nomntwana ngoba umsebenzi onikezwe uNkulunkulu ozophendula ngolunye usuku ukuthi ingane ikhulise kanjani. Abanye baba nabantwana bengashadile, abanye babe nabantwana beshadile. Yasazi isikweletu onaso somntwana. Mawufunda uGenesis 1 ukubunjwa komuntu uqala verse 27. Sengikhohliwe exactly verse number 28 to 29 noma 30 phakathi kwalawo. Lithi izwi leNkosi uNkulunkulu wambusisa umuntu
Isibusiso sokuqala okukhulunywa ngaso eBhayibhelini sisithola lapha. Wambusisa umuntu wathi zalanani nande nibuse niwunqobe umhlaba. Lesi sibusiso sisebenza only uma wena uzale ingane yafuza uJesu, yafuza uNkulunkulu. Ngoba mayiqala uNkulunkulu verse 27 uthi masenze abantu ngomfanekiso wethu, abesethi basifuze, abesethi babuse. So kuyicala ukuletha umuntu emhlabeni ongafuzile uNkulunkulu. Akakwazi ukufuza uNkulunkulu uma nawe ungafuzile uNkulunkulu. Angazi noma nginamizwa. Akakwazi umntwana ukufuza uNkulunkulu nawe ungamfuzile. Kunecala lokuletha umntwana emhlabeni ongamfuzile uNkulunkulu. Isibusiso athi zalanani nande wayingasho ukuthi hamba uqhulula ingane kuphela. Zala izingane esifuze yena. Uma uzale ingane engamfuzile unecala phambi kaNkulunkulu. Udinga ukuvuma isono. Ngoba mhlawumbe le ngane wayithola emahlathini. Mhlawumbe le ngane uyitholanga ngendlela. Noma ngabe wayithola ngendlela uyikhulise ngezwi na. Ongayikhulisanga ngezwi weza kuNkulunkulu, uvuma isono sakho, qala ingane zakho, uzifundise ukukhonza uNkulunkulu ngokwezwi likaNkulunkulu. Ngoba ukwazi ukuzogcwalisa umhlaba ngabantu abangamfuzile uNkulunkulu. Yena efune abantu ethema ebadala wathi abamfuzi. Kodwa wena ugcwalisa umhlaba ngabantu abangamfuzile uNkulunkulu. Hayi sengiqedile imfushane lenkonzo. Oza ozwena nomntwana uzobusiswa kuwo. Ngeze eze khona eduze kwami. Ngoba sisitifiketi sibe seduze. Sengiqedile njalo nasini. Sisiwe enkonzweni yesine. Angibe ndale ngapha. Bayigama lakho sithi. Kwenziwe inkosi madlala. Igama elihle kangaka. Wenziwe inkosi wena. Bakwenzela kuphi kwamadlala. Yayizwa le ndaba. Wenziwe inkosi wena wenziwa ngumuntu yes. Asikhanda siyabasekho ama-10 verse 9 nabaza nithi. Uzoshemba kwami nithi. Sikhulekeke. Inkosi Jesu. Ngiyavuma umlomo wami ukuthi uyinkosi. Ngiyakholwa enhlizweni yami ukuthi uNkulunkulu wakuvusa Nkosi Jesu kwabafileyo. Usathana ngemfoni, amadimoni amafoni. Ngiyacela Nkosi Jesu ngene enhlizweni yami, uyibuse inhliziyo yami. Ngiyabonga egameni leNkosi uJesu. Amen. Ngithula ngithandazelele. Baba egameni likaJesu ngiyacela ubusise lo mntwana manje uzobusiswa umama wakhe. Ngibusise Nkosi kakhulu abe ingane ehlonipha abazali, abe ingane engenaso isikhathi noSathane, abe ingane efundayo ibe ilento kusuyidalele khona. Ngicela umbiyele ngezwi lakho. Amahubo 39 verse 4 verse 5 no 6. Uthe umuntu wakho uyamzungeza ngemvana ngaphambili ubeke isandla sakho phezu kwakhe. Mbiyele Nkosi lo mntwana ngamahubo 34 verse 7. Ingelosi yakho mayimise nxa zonke emva kwakhe nangaphambi kwakhe, imbiyele imkhulule ngegama leNkosi uJesu Kristu ophilayo. Isaiah 54 verse 17 masingabikho isikhali esilolele lo mntwana sokuphumelela, nolimo lomvukelayo ulwahlulele kuze kusuka ngena ngalezulwini. Busise umama wakhe, umndeni wakhe. Sicela konke lokhu ngoJesu ophilayo, uJesu Kristu uyinkosi. Jesu Kristu uyinkosi. Amen. Abonga ngenasi isitifiketi sakho-ke kwenziwe inkosi kwamadlala. Sikhombisa umama-ke siyabonga uJesu Kristu uyinkosi. Jesu Kristu uyinkosi. Siyadlula-ke kule nkonzo.